Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Today I'm going to talk about symbolic dreams, but my focus will be based on lezi iy'lwane lezi ey'bizwa ngama-insects noma lezi iy'lwane iy'nambuzane ey'ncane nje. If I'm talking about insects, I will overlay some pictures so that you will understand. Namhlanje ngizokhuluma ngalezo lwane. My focus will be based on iy'ntuthwane, ama-ants, iy'nyosi. I-focus yami izobe ilapho. So asiqale ngephupho lokuqala. If ever you find yourself dreaming of iy'ntuthwane, asiqale ngaleli phupho thothi uphupha ubona intuthwane eyodwa. If ever thothi uphupha ubona intuthwane eyodwa, even though chances of ukuthi uliphuphe leli phupho are rare, but if uyithola uphupha intuthwane uyibona iyodwa noma uyibona zincane, it shows that you are a weak person in life. Stand up for your goals and try to focus on everything that you are supposed to do. Find education noma find knowledge about your spirituality so that zonke izinto o-receive through amaphupho akho uzokwazi ukuyi-understand bese ziyamanifesta noma zenze empilweni yakho. If ever uzoyithola uphupha intuthwane eyodwa kusilona iphupho elihle, lizama ukutshela ukuthi you are weak. And then there's a situation thothi uzophupha ubona iy'ntuthwane eziningi. Uphupha ubona iy'ntuthwane ey'ningi, it shows that you are a hardworking person. But if ever uwumuntu ongenzi lutho, it tells you that you have potential. It shows that you have potential to become great. So work hard. Izinto eziyinhlanhla kuwena yikhona. And then sikudlulise kuleli phupho leli lokuphupha uthothi ubona iy'nyosi. Yabo lento yey'ntuthwane iy'nyosi, they are all trying to like for example lento yonke lento yey'ntuthwane ney'nyosi emaphuphweni labantu njengoba nje suke kuyilungu, abantu bakini kahle kahle basuke bey'veza ngalezi iy'lwane. In short nje ukuphupha lento yey'ntuthwane noma iy'nyosi suke kwabantu bakini, especially ama-ancestors asuke ezo-relaya i-information kuwena. So if ever thothi uphupha ubona iy'nyosi, it's a dream that shows that you have blessings, iy'busiso yikhona empilweni yakho, and they are good beneficiaries in your life. So if ungasebenza kanzima uzimisele, ungakhohlwa ilo msamo wakho noma ungakhohlwa abantu bakini, ungaphumelela kakhulu. In short nje lento yokuphupha iy'ntuthwane ney'nyosi, it refers to abantu bakini abangasekho, especially your ancestors noma abantu abakwi-genetic tree yakini. So kuyibona abasuke bekuvizithile noma bakuvakashelile to relay good information or sometimes bad information. So ukuthi kusuke kwenzakalani njengoba uzuyithola usubona iy'ntuthwane noma usubona iy'nyosi ziningi noma zincane, i-message usungayiqhuba lapho. Sometimes it could be ubona iy'nyosi ziya-attack-a noma ubona iy'ntuthwane hlampe usuyibona ngokokhala. Ama-meaning akhona asuke sehluka-ke as ngendlela obone ngayo nawe. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.